siqale mfethu impilo inzima mfethu yazila eroundini mfethu. Manje siye nje sithi sizama ukuya esontweni mfethu ngoba yabo sokhipha la mabhadi mfethu yabo. Wena waqala nini kuya esontweni? Wena ungazi nje wona kahle yabo nje grade R nje safunda kanye hayi. Thandaza nje mina ngangishaya nje thandaza wayiwazi nje hamba nathi inkosi kuphela nje lo mthandazo wayiwazi. Bese akaze ngithi nje thandaza phela manje ngahluleka ngithandaza nje. Manje mfethu ngifundisile mfethu yabo mengithi nje mina siya sesontweni sokhipha la mabhadi mfethu. Ngoba abanyisi sebangene la mabhadi la ukuboleka imali mfethu. Yabona nje ngathi uqinisile mina nje sengahamba ngoboleka imali ngoba manje sengiyahluleka ukuyikhokha. Nami lento bengiqondile yabona nawe usesenkingeni ngoba le mali le ihlezi inyuke mfethu yabo. Imali ukuboleka imali ngena kulena ubafu. Ngoba lokuthi R2 manje sinyuse ku-R4. Hayi mfethu yabona nje mina into engicabanga mfethu ngoba nje nami mfethu ibhizinisi lami mfethu angithi lihamba kahle sometimes libuye libe right sometimes yabo njengabatholi nje abantu yabo inganjalo mfethu siyenze ukubala amehlo mfethu sikuthanda. Mfethu sithanda vele ke. Anto serious ukuthandaza. Ngiyadlala ngibona wena ukuthi uzothini mfethu. Hayi kazi ufunani nafana la. Hayi kazi ngize ngoxolo. Xololana. Ukuthi sanubha niba u2 manje sabamba uplastic sisashaya ngakho nje uxolisa. Kodwa ngifuna ukuyenza ngithanda uxolele ngoba mfethu manje ngidinga ukutshela ukuthi nginenkinga lana. Ingayazi manje. Ukuthi nabafana abawu2 ngababoleka imali manje abasafuna ukukhokha. Manje ngabanika R2. Ngathi nasibuya izobuya sewu3 manje abakayikhokhi. Ingoze nayo bathi ngiyathenda indaba utshele ngizokholela yini. Hayi ngiyabugaya phela ngineshuku. Ngakho usukhuluma isitsotso wena. Yini ukukhala? Wena isitsotso. Thani ngakunika imali isho manje. Isho ngikuzwa khuluma thani ngakunika imali. Ngakunika imali Ya. Alright makunjalo. manje uthi inkinga kusekutheni intwana eyodwa yakamama. Shathu yakamama kodwa kumele sizame isilana ukuthi sithole sizokuyona. Makuwukuthi sayibamba kumele ikhiphe imali uma engayikhiphi imali futhi sayishaya phela akukho. Makuthi kumele sixabane nomama soxabana nasisabe. Ya mfethu uma khona ngisheshe ngibone. Ayibona phela nangoba ukusizwe ukuthi ubale ngoba nje wakubona ukuthi uzofuna imali yakhe mfethu. Yazi ukuthi uqinisile nje Futhi ubalekela ngendlela ushishiya lo mfethu. So. Mfethu. So. Manje nawe uyanyala ufana yabaleka kanjani imali yakho? Kuba imali yakho kanjani manje? Uca ukuthini uthi imali yakho? Phela lo mfana lo uyangikweneta ke. Uye wayoshonisa kuwena? Uboleka imali kuwena? Yeah. Okay. Akutshelanga engikweneta. Hawu. Ufana lo unjani manje? Ngasho ukuthi nigcine ngathi imfihlo ke yena lento le kuyena. Ya. Ngicabanga kanjani yazi? Hayi nami sengicabanga ukuhamba ndoda siyobonana khona. Ayisho nje. Kodwa umntwana lo phansi ngizomthola. So. Mfethu wenze kahle wafika ndoda manje ithini ndoda wangafika no TK noqiniso ndoda ngoba phela le ndaba ngidinga ukuthi siyilungisile ngoba phela makuzoqhubeka kanje ndoda ayikho into ezolunga ngoba ngiyabona ngoba yabo njengoba usumshayile lo mba ogcine sebebona ukuthi hayi ngoba niseyali umphathi ngeke sayenza lutho vele impatho umphathi ngidinga ukuthi siyilungise le ndaba manje futhi ukuthi indoda kuzoqhubeka kanje ngathi umthetho ngogcine sengiyibambela ngezandla zami.
Angibatholanga mphathi, ngababheka ngangabathola. Uqiniso uhambile. Uye kephi manje uqiniso ngoba uyena Ubuyele kubo kade khona mphathi. Qiniso ndoda sephinde wabuyela eMozambique. Kodwa uyena kade ekhala ngokuthi lofana uyena kade ekhala ngokuthi ufuna ngilungise le ndaba ngoba phela masingayilungisi le ndaba uzogcina seyithathele inqumo ngokwakhe naye. Ngamtshela ukuthi akaphole kancane. Nayo i-ticket uyodlala ibhola nombheka nomtholi anganje mphathi ngayibisa kanjani le Ndoda mina ngizokunikeza isikhathi kusasa ngidinga ukuthi yenzekile ndoda lento le meeting ngiyayidinga noma ngabe uwena no TK kuphela kodwa just ungifomile ukuthi ulo uqinisa ubuyele eMozambique. Yebo mphathi ngakuzwa. Nokunye futhi engifuna ukukutshela khona mfethu nawe ngiyazi ukuthi umuntu othembekile futhi ngikunderstandile ngawuzwa ukuthi nawe lento le uyenza so ukuthi umfana surrounding yakho ufike wazokhala la kuwena and futhi ushawa umuntu ongamjwayele la surrounding yakuzwa lokho and futhi ngiyakunderstand and nami ngeke ngiyeke ufike uzokhala la kumina mhlawumbe uthi ushawa umuntu wale mhlawumbe ushawa umuntu waseThekwini kodwa ngihlala khona la eMelville ayibona into kanjalo. Kodwa ngoba-ke mfethu lo uqiniso mfethu umuntu engimaziyo mfethu hayi kumele ilungise le ndaba khona ngeke nginenzele ukuthi ngiyilungise le ndaba ukuze abantu bengasagcini yabo sebeyithathele inqumo ngokwabo ayibona into kanjalo. Into bengithi ngifuna ukukwazisa yona mfethu ukuthi nami mata hayi ngoba ngithanda nami mfethu hayi futhi nanokuthi siyabonga ngoba sengiyanijikela hayi anginijikeli nami ngizothi ukuba imvela kancane la eroundini yabo. Into ebengifuna ukukutshela yona mfethu ukuthi siyathutha la mfethu ngesisahlala la matha ngisayi ngiyale lokishini mfethu ngiyohlala elokishini. Mayikala abafana baselokishini saxabana nawo mayemphathi elokishini nawe shothi uziphele uzofika usiklasa la. Ya into engeke iziyenze nawe uyazi ukuthi into embi mfethu into engingazwani nawe uyawazi lokho nawe. Shothi mphathi mase ufika la thina soya-ke empini bheke empini shothi kumele kucace ukuthi sempini mase siya nani ngoba phela umuntu uyohlala elokishini angithi. Mfethu mina ngeke ngimbuke umjitha waselokishini ebuye ezoshaya kade ngazalela khona la nginangaki mina manje na 15 years ngihlala la elokishini ngizobe nginey'nsuku ezingaka mhlawumbe ngizobe ngina 2 days noma 1 day yinto engangishintsha lapho. Mphathi sale kahle sangithatha ukuba indlela. Mfethu kusasa ngidinga ukuthi mina mfethu elokishini ngizohamba mhlazana sengiyilungisile le ndaba ukuze nangelinye ilanga mase sengingasekho mina lana ngikwazi ukuphathana kahle eziround bafuna mina mase nilwa nodoni eround bafethu and nale ya plastics noba leyo kuthiwa uplastics washawa. Washawa ubafu. Washawa ubafu nomamba mfethu nobafu futhi omunye lo umayimeni ngisadinga ukuyilungisa nayo le ngiyabadinga abantu siyilungise manje. Sale kahle. Hayi shosho mfethu umashe kahle.